Bona igama Sinqobile ngawandwandwe from eJozini ngathothi ne-cancer ngo-2021 December 23 kwathiwa ngizo-undergo i-process eNgwelezane lapho kufuneka ngenze khona CT scan ne-bone marrow lapho i-check khona sivele emkhatsheni bese ngidlulele eKing Edward sengothola khona ikhimo ngayithola ikhimo kuqala kwathiwa hamba kwathiwa ingisize ngakaqedi ukuyithola ngathola esibili naye kwathiwa ingisize mangithola esithathu kwangathi angisize mangabe iscan to cancer isekho ngaya kwi transplant kwenziwa harvest khona ngisho mase sophinde lebuyisele ngakhipha mase kufuneka ngabuyisele ngathothi nginelampu la ngareporta mabenza ibiopsy bathothi i-cancer futhi isibuyile kwaku-2024 lapho isibuyile i-cancer hayi kwashuba-ke base bethi hayi ngabe sakhona ukunike ikhimo ngoba ayikho ikhimo abanginika wona ibona u-3 la abanawo abanginika wona but private akhona amakhimo amasha akhona amakhimo amasha ama-private angekho wahulumeni umina nga-afford angangisiza kingadula cause kuthiwa ngifuna ngithola amadosi awu-16 idosi iyodwa u-23,000 lokho kwenza u-336,000 so imali engengikhona uyikhipha leyo so ngiyacela kwa wonke umuntu onganosizo angixhase ngiyazi ukuthi South Africa ngihlulwe lutho ngiyanicela ngiyasithoba nje ngazehlisa ngempela ukuthi ningisize ngixhase khona ngizokhona ukusizakala ngoba hayi kunzima sengize ngaphatha kushona i-TB senguthansi 2 months manje bese TB nanephi ngokathi yayizi nje engikhuluma ngayo ngikhuluma athi ngiyakhathala nephi yawo so yangilimaza lokho ngicela ma South Africa ulo 336,000 ningizame hlanganise khona ngizokhona ukuthi nami ngilapheka i-private ngiyacela ngiyasithoba kunzima nasebusuku hayi akulaleki kalula because izinhlungu isuke zila eze-TB ngapha eze-cancer ngapha ngiyacela ma South Africa ukuthi ngichase kunzima ngempela nami ngikhona ukuthi ngi-private bese siyakhona bese bakhona ukuthi nami ngilapha ngicela kakhulu lo 336,000 ngiyazi ukuthi mningi kodwa ngiyazi ukuthi ngingazama yonke indlela ukuthi mhlambe ngicine ifike khona manje uhlanganile ngiyayazi ngiyanicela ma South Africa ngiyabonga sanibonani igama uSinqobile ngandwane ngithi nje ngibuye ngizobonga kakhulu ngokukhulu engenzele khona kukhulu kakhulu Nkosi yami kukhulu kakhulu nami ngangazi ukuthi mhlambe sengazi kube kangaka ngalesikhathi sincane kangaka yize kusashota but angiqala nje ngibonge kakhulu ngesengenzele khona kukhulu kakhulu kufaka abantu kudonate kukhulu kakhulu ngiyabonga kakhulu ngithi akinike nama-update ke uhambo lwami lwekhimo ukuthi next week ngizobona udokotela ngoLwesibili ke-18 then ke from there uzosho ukuthi ikhimo ngiqala nini angani noma ngiqala khona ngoba next week noma ngiqala kule viki but nje on Tuesday uthangize so when I think khona azokwenza mhlawumbe kwe-scan before ngiqale be-check ukuthi ngabe kusekhambe kangakanani yabo so I'm not sure but I'll give you an update mangibuya khona noma sengiqalile ikhimo ngizonika ama-update ukuthi no sengiqalile njengamanje ya so ngiyacela nkosi yami ukuthi ngiqhubeke nkosi yami ningixhase niphose lapha nkosi yami ngoba kukhulu ninginike siningizame ngakho kodwa kusashota khona sashota impela but ke ngiyathemba ukuthi ngeke ningilahle lohlezi ninami nizoqhubeka ningiphose lapha ukuze ngizokhona ukuthi ngicine ngitholile lekhima amadosi ngalokho ngithola amadosi ngiphinde ngimiswe imali kodwa ke ngithemba South African ngeke ukuthi sengiqalile ukungisiza niphile bese nima phakathi ngiyazi ukuthi nizongisiza ngithanda ukubonga kakhulu Nkosi yami ngenzele khona ngiqamba ngeke ngipheze ukubonga ngiyabonga nje kakhulu Nkosi ngiyabonga kakhulu I will keep you updated
ukuhamba kwesikhathi ukuthi okay ikhimbi ngiqala ukuyithola mase ngiqala ukuyithola ngikhombise futhi ukuthi no ngiqalile ikhimbi nakho futhi yabo no ngiyabonga kakhulu ngiyacela ngosami siqhubeke ngosami siphoze ngosami ningizame ngosami ngitwetele noma kuthiwa malini unayo kuyowenza umehluko lokho akukhathalele ukuthi uzofaka imali enkulu uma ungenayo imali enkulu faka lokho nakho ngosami okhona afford ngiyabonga kakhulu. Yes, guys, welcome to Mzansi Daily Affairs. So, if you wish to actually give out the helping hand to our brother here as a new Bafethu, uyasho naye ukuthi hayi kunzima yabona akuhambi kahle. Mufuna kusita, mina what I can do is that I can book his TikTok account here. I'm not gonna put account details because I don't want to seem like I'm trying to scam people and whatnot. You know how people are. Most they would assume, I'm really trying to scam and whatnot. Well, we all have different opinions. So don't even take this account number that I'm going to play. I'm going to place his account, TikTok account here so that you can check it out for yourself. Yeah, well. And what I can say about that is that let's just hear him out, Bafethu. We are all South Africans at the end of the day, and so I want. If you want to do that, you can do that. If you don't feel to do that, and another way is that you must please Bafethu share this video as much as you can, so that when it goes even viral more, that he can actually access more people that can help him, Bafethu. Yeah, well. And by also clicking the like on this video, you are also helping out, because this video will go, harder to more people who are actually willing to help this guy. Yeah, well. If you have anything, you can throw it for him. And I've seen his story actually on Facebook first, but I never put it on my channel. But now I've seen that, okay, this guy actually has a TikTok account. And then, so Bafethu, please also let's have a conversation in the comment section below. Like, what do you think about this whole entire situation? Yeah, well. So Bafethu, if you very Bafethu, as South Africans are sitting, let's talk on Aksita. Sitting Bafethu mina ngikukudela lo ukuthi let's help the man out ukuthi naye akhona ukuphola abe right Bafethu, because we all want to live, so ngesiyayifuna impilo lokho akujiki Bafethu. So click the like, share this video, subscribe to Mzansi Daily Affairs. Just do something to support, do something positive, and God will bless you. I thank you all. Thank you for watching till this far. Thank you, guys.